let's use this opportunity. Ngoba sasekhona, we interact with them, we get as much information as possible. Ngifisa ke setshise masinyane these presentations. Ngingakobe ngwahlohla ngifisa swetshise. Ngifisa ke kulomzuzwana nje for next 5 minutes. Ngifisa invite one of the graduates that is here today. Or sefike ezingeni le PhD. So ngiyafisa kakhulu nje to give him that opportunity yokuthi azosipha just a few words of encouragement and motivation. Ngifisa ke sishaya izandla kakhulu and welcome Dr. A Magwenyane eseza phambili just to give us a motivation ukuthi kuyahambeka kule ndlela. He is at a PhD level. Yabona nje ukuthi udokotela. Thank you very much. Over to you. Ngiyabonga kakhulu umphathi wohlelo. Ngiyacela ukubingelela iziphathimandla nezikhulu zonke, abantwana basendlunkulu, amakhansela, omeya, ngibingelele umfundisi uBakumadlala, ibandla lonke. Ngokukhethekile ngibingelela ama-graduate egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi kona sekujahekile ukuthi kuphunule kuthola nokuya ngasethunjini, kodwa okuningi sekukhulunyiwe. Amen. Sekukhulunyiwe okuningi, izwi lenkosi likhulumile, nemeya yakhuluma yajula. Kodwa kwami ukuzomotivate nje ama-graduate, angithi siyayibona iningi lethu njengamanje ukuthi lisazilile. Angithi iningi lethu lisazilile. Mina ke ngizela ukuzogqugquzela ukuthi nikhumule manje inzila. Ningene la egazini. Hallelujah. Kodwa ke kunezwi elisenhlizweni yami ngalesikhathi uMaria noJosepha behambisa uJesu eyobusiswa uSimyoni ethempelini. Lithi iBhayibheli wasembamba wamgona umntwana wathi sale sewumukisa Jehova incebo yakho ngokuba ibonele insindiso yakho. Leyo ncwadi ke itholakala kuLuka chapter 2 kodwa ngizofunda uverse 40 kuphela ukuthi kwenzekani ngomntwana esebusisiwe. Lithi iBhayibheli uverse 40, wakhula umntwana waba namandla wagcwala ukuhlakanipha, nomusa kaNkulunkulu wawuphezu kwakhe. Amen. Wakhula umntwana waba namandla, wayesegcwala ukuhlakanipha. Lo mntwana onguJesu esekumenyezelwe kakhulu ngaye ukuthi namanje mawumamukela ukhula ngemvelo yakhe, ukhula ngamandla bese ugcwala ukuhlakanipha. Mina ekhaya akekho umuntu owayesidomu njengami, njengadimeya lithi yathatha imfabange ezaleni yahlaliswa namakhosi. Imina kuphela ekhaya wakwashawa eshawela umdumo. Amen. Kodwa kwafika isikhathi la khona kumenyezelwa ngalo umntwana. Kwasho ukuthi uma umamukela lo mntwana uyakhula emandleni bese uyagcwala nokuhlakanipha. Amen. Aqala ke ngaba nefaith yokuthi I want to be called a doctor one day. Kathatha ke angithi mawunalo umntwana awukwazi ukuba naye ukukholwa kungekho. Uqala ukukholwa kuqala. Ngase ke ngibhala ama-note mengiwa-receive ngwabhala ukuthi Dr. Ayanda Magwenyane, Dr. Ayanda Magwenyane. Kwasho ukuthi mengiwabhala ngiwabhala nomntwana okhulayo emandleni agcwale nokuhlakanipha. Lowo mntwana kwakunguJesu. Cathi enye yezinto esimain kulokuhlangana ukuveza ukuthi uJesu uyakwazi ukwenza izinto ezingenzakala. Ngoba ivangeli isikhathi esiningi yakubuye ngathi labantu abangafundile. Nami nje akusona isifundiso esitheni lokho nje uJesu ufuna ukuzikhazimulisa ukuthi umntwana uyakhula emandleni, akhule nasekuhlakanipheni.
Uma ngasengifunda, I went for a degree, ngaqala kwe-BSc 4 e-UKZN access course, ngenza khona i-chemistry, i-applied chemistry. Ngayenza kwasho ukuthi umsebenzi awuveli. Angithi maningi ama-graduate la angasebenzi. Kwasho ukuthi umsebenzi awuveli. Then there was an opportunity for honors in chemistry. I went for it. Ngikhula nomntwana emandleni, ngikhula nasenhlakanipheni. I went for i-honors, ngayiqeda umsebenzi dololo. Amen. Then I went for a master's. I specialized in catalysis. I was funded by USASOL. Ngenza ama-project akhona ukuthatha paraffin and make ama-starting material okwenza ama-polymers. Then I went for it, ngayenza, ngayiqeda masters. Kwasho ukuthi umsebenzi awukho. Niyabona ukuthi ngiyalikhumula ngempela lenzela, especially nini ngasebenzi. Amen. So if ngiqhubeka ngisebenza, I registered for i-PhD. Umntwana okhula nami emandleni nasenhlakanipheni wangi-advise uMoyingcwele ukuthi angishintshe i-department. I went for health. Ngayoqala ka-PhD into engingakaze ngiyenze. I started izifundo zakwa-health, ngayonza i-biochemistry. Ngenza i-computational, ama-simulations and everything, trying to discover ama-drugs for cancer. Then ngayenza kwasho ukuthi noma kunjalo ngiyofuna umsebenzi kodwa uveli. Umntwana wayengitshelile ukuthi angibhale emanothini ukuthi I want to be a doctor one day. Enye into emnandi ngokuba nalomntwana ukuthi usithembisile ezwini lakhe ukuthi ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Bonke abalithandayo ulimi bazodla izithelo zalo. In a meanwhile ngingawuthola umsebenzi. Kwasho ukuthi angikaze ngilibone iphubesi lilele lithi angiqashiwe umsebenzi awukho. I went for dayisa izinto eziningi, ngidayisa ngizama ukuphila and everything with i-masters yami. Ngiyathanda ukukhotha kancane, khona lamajazi lawa agqokwayo abuya eyimfumba afika lahle emgaqweni. With my masters ngahamba emgaqweni eThekwini ke kuthiwa ikaDunusa. Yebo, nami ke ngaya kaDunusa ngacosha ngithinithe waqondise wadayisa ukuze ngikwazi ukuphila. Ngoba noma umsebenzi ungekho kodwa iphubesa lisho ukuthi hayi amathuba wekho kodwa liyazingela. Amen. So enye into ebalekile ukuthi uma uthi amathuba omsebenzi awekho then uzodlana ukudla nje. You can't blame umuntu ukuthi awutholanga ukudla then kuze kuqhamuka amathuba. And then I went for a PhD ngaqeda, and then ngiqeda PhD ngamqasha uMangosuthu to be a lecturer. So sengisho ukuthi ngiyaniphumula lenzima. Amen. The more ukhuphuka with the NQF level, the more i-competition yehla. Amathuba aba makhulu because i-competition yenze njani? So don't stay where you are. Kodwa khuphuka. Kodwa kubalekile nangu umntwana okhuphuka naye ukukhulisa emandleni akukhulise nasekuhlakanipheni. Because I remember when I was choosing supervisor MC for a PhD, kwaku supervisor umusha ongenayo ngisho funding. I had to struggle. Ngibuze kuMoyingcwele ukuthi why ungisa la athi la isikwa sakho sikho. Kwathi December 2019 kune fasting and prayer la kuziliwe kwangena emiyalezo emibili. I was getting a grant ka NRF, ngiphinde ngithola iposition eMangosuthu kanye naye. Umntwana owaye-advise. So njengoba nje ngigqugquzela ukuthi istep sokuqala sekushiwo ukuthi uqala kokuhlakanipha
noma ake ngibeke ngale ndlela engichazeleke engiunderstanda ngayo. Ukwesaba uNkulunkulu uqala kokuhlakanipha. If ungamsaba uNkulunkulu, you are a fool. You are a fool. Noma ngakuthiwa ungahamba kanani uzufike kwi-PhD kodwa uma ungamsaba uNkulunkulu uzodakwa nayo nje. Ukhondwe nayo kuthiwa kwakuyisifundiswa lesizwe isingisi sakhe. Kodwa usucela u2 ngoba ama-drugs adlale ngawe ubungenako ukwesaba uNkulunkulu. Ubungenayo uJesu ngoba ukwesaba uNkulunkulu akuzi ngeyindlela kuza ngoJesu. Amen. So ngaqhubeka ke kanjalo and ngiyaqhubeka I'm producing MC. Ijazi enkova lihlobisile. Go and Google me. Usengitholile ukuthi I'm publishing kwaHen. August ngiyahamba nge-Thailand. I'm going to present my work and ngizobuya nama collaboration and networks because umntwana wakhula emandleni wagcwala ukuhlakanipha. Awezandleni bafowethu. Hayi phansi ngenzilo phansi. Hayi bengithi ngiyadonja bengithi ngiyadive next day ngithi ngihlala phansi ngithothi donsa umoya ayingeke. Hayi songiphathisa ngestress. Nakhula ngiyamgooglisha nje lapha. Awusama usureference ngo Harvard referencing usuthi nje manje Magwenyana 2025 ubhala hayi xa simshayile izandla kakhulu. Wow. Angifuna ukubiza ngoba ngizoyiluma the development of peroxisome activated receptor gamma inhibitors has attracted significant interest for treating metabolic disorders. Kosha kanje kakhulu la. Bathandekayo siyaqhubeka kakhulu. Thank you very much for that. Bengenzela ukuthi just so that as we carry on kubuye ukuthi konke lokukhulunywa the presentations that are coming sithathe lo pause and reflect and carry on. So kwazi ukuthi masiphuma la siphuma sigene in.